5 minutes past 9, Dr. 2 plus 2 sakwamukela emsakazweni kuhamba kahle. Sibingelele bonke abasilalelile kumaBhutarend Community Radio Station. Siyababingelela abavukayo nesebavukile. Sithi sengathi usuku lwabo lungaqala lube luhle kuwo wonke umuntu. Enazo sibuyile namhlanje usuku lwesibili sinawe. Sikhuluma ngendaba ezinkulu, indaba ezijulile. Namhlanje ngithe ake sibheke isithwalo. Wakusuthi kwadlula kuso kancane wakhuluma indawo ukuthi kunama contract nani. Mhlawumbe ithwalo ehlukene kangaka. Benzela sihlale phezulu sizwe ukuhamba kanjani. Nkosi yami. Kwashuba nje kuseni kangaka. Ayi asazi. Ikanje lento njengabelaphi bendabuko siyasiphatha izinto ezibucayi kodwa ethola ukuthi ziyabalekelela abantu esebahluphekile, ziyabalekelela abantu asebakhathazekile, ziyabalekelela abantu abathi bona sebangenza noma yini ukuze baphile. Mawukhuluma ngesithwalo ukhuluma ngento esikhathini namhlanje sekuvele kwaba nje insakavukela wonke umuntu ukhuluma ngayo left and right. Isithwalo thatha lento ayinabungozi, uyathatha lento ibe nobungozi enye. Masikhuluma ngesithwalo suke sikhuluma kahle kahle nenye yeindlela zokulekeleleka ukuthi uye ephambili empilweni yakho. Isithwalo akuyona into ongalala namhlanje uvuke kusasa uthi uyothwala. Ukuthwala yinto okudinga ukuthi uthathe izinqumo wena, uthathe izinqumo osuzicabange waze wazicabanga. Ake ngenze kanje, angithi nje umsakazi wami akubona bonke abantu abahlanyayo noma abaphithanela amakhanda noma abangaphili ngokomqondo kodwa abantshontshela amandiya. Thina sikhule sithiwa hayi lo hayi wantshontshela indiya estenga ingakho lo ehlanya kanje, kanti chabo wahlulwa yikho ukuthwala. Ngoba kuyenzeka ukuthi uyathwala kodwa wehluleke ukuthwala ngoba ukuthwala kuyona into elula. Wafa. Okay, kuyenzeka ukuthi uzama ukuthwala kodwa wehluleka. Yini ehlula abantu esithwaleni? La ithwaleni into enza ukuthi abantu behluleke. 1, isithwala kudinga umuntu onesibindi. Udinga umuntu ongenawo unembeza. Kudinga umuntu ongesena ndaba nokuthi kwenzakalani kuphi yena obheke nje ukuthi mangibe nemali noma ngaba nomcebo. So leyo nto ke umuntu mayeseza indlala, khumbula msakazi wami, indlala iyabulala. Uma ngithi indlala iyabulala ngisho ukuthi umuntu ungena lapha ngoba ezindlala yanamhlanje akhohle ukuthi what about kusasa. Kusasa uma senginale mali sengiyasutha. Njengoba sengisutha ke lento esengiyithathile angisayithandi kodwa ngisakwazi ukuyibuyisela emuva. Manje ke ngenxa yendlala iyabahlula abantu lento ngoba omunye uhluleke sefikile ezinqumeni zakhe ukuthwala kodwa ephume ethi uyothwala. Okay, uhluleke sefikile kunjalo. Uma ngabe ngifikile lapha ngasavumela cha ngiyayithatha lento, uma sengibona sesihamba indlela esibheke khona but hayi bese yabuya umqondo, ibuphi umngozi engidibana nabo mina uma ngabe ke sengijike endleleni kade ngithi ngiyothwala sesivumelene ngayo yonke into? Baba akujikwa lapha. Ubungozi bubodwa 1. Angithi ake sibeka nje lokho esikukhulumayo okwaka 2 plus 2. Ya kumbono waka 2 plus 2 indlela esenza ngayo kwa 2 plus 2. Lapha ekhaya mawuke wahluleka wafika wathi uzothwala wase uyahluleka. Ngale nkathi uhluleka kusho ukuthi wena mina ufuna ukuphambanisa umqondo. Manguphambanisa umqondo ukuze ungeke ukwazi ukuhamba uxoxela abantu ukuthi uboneni lapha bekwenzakalani. So manje ukuthwala ingakho sithi akuyona into yezingane ezincane ezilala namuhla. Ingane isithi sikwazi ukuhlupheka. Yini khona ukuhlupheka? Wazini ngokuhlupheka wena? Uke wayapi wazamaphi wahluleka njengoba usufuna ukuqukula itsheni ngakho libe ekhanda. Okay, kusho ukuthi mangi laphana kunalesi ngisokuthi kufanele ngithi ukuyiphazamise network yami. Yini ufanele ukuphazamise network yami? Kusho ukuthi sengibona izinto ongafanele ngibone. Mhlambe ngizosose ngitshela abantu ubani unentiti. Yiqinisa impela lapha ya kufuna ukuthi mawungene khona noma ungena kulezi zindlu zakhona akufanele uphume la uhamba uxoxa. Manje inetwork ngigudluza ngoba isuke kufuna ukuthi ingabuyi imemory yokuthi uke wabonani ngamehla akho. Uke wangenapho wena. Manje lento siyafundisa ebantwini ukuthi uma beyithatha inqumo umuntu akakasithathiswa indlala. Mina msakazi ngithi isinqumo akunankinga osithathayo kodwa ukasithathiswa indlala ngoba kusasa indlala uma ingasekho kusiphi isinqumo. Okay, ikhona lento ethi uma uthathile awusekho rufes. Esimene sikanjalo kuhambe kube nekhathi isithwalo sine isikhathi esingaka
mhlambe ke i-contract asebe i-contract ngibona kanjani ukuthi hayi eyami i-contract u2 months noma u2 years noma u10 years yini kokunento edweje phansi ukuthi uhamba ufikela noma nje uyamotha hayi umfoka phuza libuya hayi umfanele u3 years kwenzakalani lapha asicacisele danke msakazi wenkuzi uyabona masikhuluma ngezithwalo zehlukene kukhona isithwalo segazi kukhona isithwalo esihle othola ukuthi isithwalo umusenza ake kube kanje kufika kube nesithwalo esihle siqale la isithwalo esihle lesi ukuthi uma uyithwele wena uyithwalele wena ukuthwala kwakho kungafunga affect abanye abantu ukuthwala kwakho kube nguwe angithi wofuna ubugwili kube uwe obhekana nezinqinambi zalokuthwala kwakho kuhleke lokho bese kuba nokuthwala okubi ukuthwala okubi ilokho ukuthi uthi kunguwe ofuna umnotho kodwa ubulala abantu wenza izinto ezimbi uyabona usuhlukumeza abantu ngento efune nguwe ukuthwala okubi lokho nazo bese ngithi ke mina lesi se contract isithwalo sona sifuna ukuthi uma uya kuso isithwalo se contract akuwena akuyona inyanga yakho ekunqumela umnyaka ukuthi uzophila iminyaka engaka kodwa kube isivumelwane salezi zinto osukusubhekene nazo ake sithi nje sithatha umbila siyawubhila umbila iba u15 inhlamvu zombila siubhile kodwa kube umbila ono +2 ngoba mina ngo2+2 nazi uyayizwa lonto ingane ngeyisezwa vela sikhuluma nezingane manje bese sithatha lo mbila lo bese siyawuphosa la siwuphosa khona bese sibiza izinkukhu kukhona izinkukhu lapha ekhaya ezakhele wona lo msebenzi ukuthi zithwalisa abantu ama contract uma le nkukhu izocosha inhlamvu ezu2 kusho ukuthi wena uzophila 2 years baba bese uyafa nawe uyajika uyoba umjakajaka ekhaya uma lenkukhu izothatha 4 weinhlamvu ucoshe izicoshe noma 4 noma 5 iminyaka yakho leyo yokuphila kodwa khumbula msakazi wami konke lokho akuveli kwenzeka umuntu ungaqalanga waxoxa naye navumelana nabonisana wathi yena na kanjani yebo mana khona lezi inkukhu ezakhela ukuthi ke senze lo msebenzi uma sengifikile mina niletha ke miseniphakele noma liletha nje inkukhu ilaphele nje cha ukuthi kade ivalele lapha ngoba phela kufanele kungarojwana la okay uma ngabe uthi le nkukhu iyaletha le nkukhu engifuna ukuthola isuke igcineni nokudla lezi inkukhu ngoba isuke nje kuthatha inkukhu kade iphakele ekseni kuthiwa ebambane nansi le kanti very suit senza njani isifana sifana leso ngoba phela ngithi thiwa ngithathe lento sikhuluma icontract la impilo yomuntu le awungifunde msakazi kulungile ake senze kanje okay isuke kuyinkukhu ngicela sikuhlukanise ukuthi isuke kungeyona inkukhu enormal njengazo zonke inkukhu okay okusho ukuthi la isuke igcine khona ukudla yona lenkukhu isuke iphakelwa yimi ngendlela yami okay alright yona ayishitshi ekuthenini wena lento kuya ukuthi ikukhazile yini okay ngayibeka kahle igama likahle lelo lento yakukhaza mayikukhazile lento izokunika iminyaka eminingi uma lento ingakukhazanga izokunika leyo minyaka ezokunika wona ngisho 1 year bawuthatha baba ivele fika yithi igqoka kanye bese ihambela lenkukhu awukwazi ukuyishuna futhi awukwazi ukuyieda amandla ukuthi idle kakhulu cha ile ufuna ukuyithola uzothi hawu kana khona indawo zenkukhu hayi kusho ukuthi uzophila iminyaka eminingi ingakho ngibuza isuke igcineni nokukhwela lenkukhu ngoba lapha sikhuluma ngeinqumo ejulile njengokusho kwakho okusho ukuthi yonke into ezona kufanele istart ukuthi ijulile kungabe khona ukurobhana udalo wathela kade ngasho ukuthi ngizomthola yayibona into efana leyo yebo ngiyakuzwa umsakazi cha le nto le akekho suke ayazi ngisho inyanga yakhe isuke ngakwazi kodwa le nto into ukuthi mayisifikile nawe angithi usuke ibophezelele nawe unemthandazo yakho ishayayo ngaphakathi ukuthi cha engathi ngathola iminyaka emingaka ngoba nalapha nkathi sichazela siyakunika ithuba lokuthi ujike uyocabanga mhlawumbe inyanga yonke noma unyaka wonke ukuze lento mayifika ithi qho uhlamvu lombilo lolodwa wazi ukuthi kusukela manje uzoba rich into eyinkinga kodwa akugeje ukuthi mase kufanele kushayele onyaka uyahamba okay nazo ke ngizoba rich into eyinkinga mangiphuma nje egethini iyaqala ukuba rich wami noma mhlawumbe kudlula izinsukwana noma iviki noma izinyanga kwenzakalani la Nkosi yamuhle umbuzo wakho yabona akukwazi ukuthi uma wenze isithwalo secontract ulinde baba
awusakwazi ukulinda u12 ngoba uNew Year sasebenzi ngawo yeah lapha ya sekufuna ukuthi uthi uphuma kunezinto engengikwazi ukuyichaza emsakazweni kodwa kunezinto ezithi umuthi umuphuma icontract le sekulate akuthi kushaya u12 sekucaca ngoba lento usungiqalile wena ukungena kuphi kule contract vele wena usuyaphila nje uphilanga wena sumjakajaka wena sengizokuthatha mina kuyisekaka ngoba ubholoje uqobo lwakhe vele wena ususuphilela mina awukusho ukuthi sokuba umjuqu kamjuqu hawu siyabajuqula sesekunjalo nje ngoba wena ususuphilela umnotho vele ufuna usebenze kakhulu kulonyaka ngoba unyaka wakho umunye ngoba uzulayo useke emhlabeni okay right ke sikhulumele indaba econtract uma sengihambile mase kufikela sikamchaza icontract yami iphelile la kwenzakalana ngezinto benginazo engikwazi ukuyithola ngisaphila phansi kwale contract uma ngishiya imoto zami lapha ekhaya imfuyo yami ayingilandeli niyahlala noma kwenzakalana baba imfuyo iyahlala izinto zakho ziyahlala ake sibuyele emuva kancaqala kudala endulo bekwazi ukuthi abantu abathwele bebehamba nayo yonke into yabo uma beshiya izindlu zizocracker okay yebo siyakwazi lokho futhi sikubonile ngenxa yesikhathi sokuthi isizukulwane siya upgrade noma kuyafundwa asisakwazi ukuthi sikunika into ezosebenzela wena wedwa mawusufile kuphelile cha sikululeke ukuthi cinga phela ekhaya umuntu omethembayo cinga phela ekhaya umuntu ongamtshela ukuthi libona nje sinamabhizinisi sinomnotho si-rich la ekhaya nayi imfihlo manje lokhu suke wenzela ukuthi yena lo muntu ukwazi ukuthi umshiye masuhamba khumbula muthwale ngesithwalo secontract awukwazi uvela ufeje kwakhulumanga okay kuba nesibikezelo sokuthi zizoshaya la ukuze ukwazi ukukhomba ukuthi lapha ekamelweni ngigqiba ukuthi ka round ngigqiba itrunket nemali engaka ngoba usuyazi ukuthi zizoshaya ilapho okuthola khona ithuba lokuthi usondeze umuntu umtshela ukuthi mina njalo asambe sekwa 2+ ngayithatha la lento uma sengihamba mntanami ngifuna kwazi u2+ asambe siyohlala naye ngisaphila ngimtshele ukuthi 2+ ngicela ukuthi yonke into yami uxhumane nalengane okay besikhuluma lese contract isithwalo lesi ngithena namhla nje sihlele ithwaleni nje ngoba phela ushiye ihlolo letho segazi ithini indaba yaso sishane sizobulala imfuyo noma uphuka ikhanda lomuntu ithini indaba lapho hey ngisekhona emsakazweni kunezinto ezingakhulumeki kwimedia kodwa sikudlula nje sikhona isithwalo segazi ekakhulukazi imfuyo nje iyona esiyaye sisebenzise njengezimvu imbuzi izinkomo kanjalo nje zize hambe lezi ezibe khona ezinye izithwalo uthola ukuthi sekugcina sekuvuswa laba abantu abangasekho emhlabeni uthi ubaba wafa engangenzelanga lutho wafa ngenasizo bese siyophendula yena shintsha ubaba abuye ngisebenze ngaye zikhona izithwalo nje esijulile nezinye ngengikwazi ukukhuluma ngazo ngokuhlonipha isizwe sakithi okay kana lapho uthola umuntu unamahamba ngesisu inyoka uyiphathele nje inyoka yakhe naso leso ngeze siphela ngaphansi kwecontract noma cha leso sobe yiphathele nje isilwane sakhe ayike le isithwalo simnandi kakhulu mfowethu abantu futhi la eSouth Africa basisebenzise kakhulu isithwalo senyoka inyoka hayi ikhona enobungozi ikhona engenabungozi kodwa inyoka yihle kakhulu masiqhamuka ngamandla la ezithwaleni abanye bayisaba phela bathi hamba ngesisi hey yanti yasebenza le inyoka iyasebenza ngempela ukuthi iyawuphakamisa umnotho kubantu abafisa ukuyibona bokukhulu izinga lempilo leyo nto akuyona icontract into ophila nayo nje forever okay ukhona obuzala uthi uma sokuphela icontract uyagula noma uvela ulale nje bosuhambile kwese kanjani kukaningi ngizokwenza nje imzekeliso nomunye umuntu ekhaya usilalele naye uneyakhe indlela we understand lento kukhona ukuthi ungawa nje uhleli embhedeni uwe nje uhleli ungalindele bathi bakuthatha baphuthumise esibhedlela
hayi uphela endleleni angithi vele senguthathile mina ule ekhaya manje oh yeah kuvele kuphela endleleni bese kuba khona ukuthi ushawe ikhanda nje okanye kuvuke noma isifo esincanyana sakufaka nje esibhedlela uyahamba oh yeah ya kuyenzeka futhi uvuka ufile hayi vele ulala nje kuzoba akekho umuntu osuke siyakwazi ukuthi kuzoba kanjani ukufa kwakho lapho aha kwamina ngisuke ngingazi ubonakala sokufika uthawu na ngisefikile hawu sengibona ngalezi zinto sokunokha nje ukuthi baba sesibuyile thina uwiki lo yasosishile sesifuna abanye how okay nansi ke indaba uthimo uyixoxa indaba uthi ke ufuna abantu esibathasa noma sengenza noma ngayini kuyenzeka ke sengizama kokha kulungilotho uma ngifika ko ngiyafika ithi ngoba ubona mina nje anginawo ushusheleni senza njani esimene sifana naleso ngabe ngiyakuthola ukusizakala uma sengisebenza ngibuya ngizokubona cha 2+2 sokuqondile kusebenzekile nakhe nginakho senza njani esimene sifana naleso kwakwenzeka baba kakhulu endulo lokho aha esikhathini samanje sekunzima okay sekunzima akusenzeki ngalokho sekufuneka umuntu owaziyo ukuthi okay amandla ami agcina la aha ngiya afford yini ukuthi sengathwala okay hayi ukuthi ngiyodatshukelwa inyanga ingithwalise ngeke okay sekunzima ukuthi ngenzeka lokho uma umuntu enza lokho suke enza inkohlakalo enzima kakhulu suke kunezinto azoyiphambanisa kuwe okay kufuna umuntu akhiphe imali yakhe athathe isinkwe esimhlophe methathe isinkwe esimhlophe athathe isinkwe esibrown methathe isinkwe esimhlophe nazoke okay kunesimo la othe masixoxa ngomsombuluko kophelele wakhuluma indaba ukuthi ke abathwalisa abantu abancane uyafika umuntu omncane la ngokweminyaka kumvumeli kodwa imali uyiphethe edinga lelo kungani senza njani esimene sifana naleso hayi msakazi hayi ngiyasola nawe ngathi ungigqumela ake senze kanje iqiniso into engeke iphinde iguquke iyohlezi iqiniso aha awukwazi ukunika umntwana ngoba ubona imali angithi khumbula phela ukuthi udokotela lokhuluma naye manje umuntu omkantshubovu ngokwelapha naso angilapheli sona isisu uyangizwa ngozwa imali into engenandaba nayo ngoba vele imali seyavele sathatha lento yaba khona okay imali ikhona nje mfowethu ingakho noma ngigibela ngiyabuka imoto engigibelayo ngoba imali ikhona so ngisho ukuthi angikwazi ukuthi sengalwela ukuthi umfana ngoba ngibona imali angiloni kusebenza ngeqiniso lokho uma usebenza ngeqiniso iba nokuthi enayo imali engenayo uma isigaba singamvumeli ukuthi akathathe lento akuyona into okudlala le okay akuyona into okudlala le ake sithi ke akuyona into okudlala le ifuna umuntu osekhulile yabona umuntu ona 35 years sungaqala ukukhuluma naye ngoba uvuthwe lo muntu leminyaka ubonile leminyaka uzwile hayi kusukela ingane ithatha oqala nje kwayona lengane ithatha le mali ithatha le ngane imali engaka ngoba ukuthwala uzothola uqala kuma 100,000 ingane iqhamuka no 100,000 uthatha aphi uyithwalisa kanjani ingane iphe 200,000 iwuthatha hey Nkosi yami ushuthi ngeke noma ngathi uphele ngana ngeke ingane nje sifike la ayibuyele emuva baba okay sesiphethe mhlawumbe emzuzwini embili esele ikuphi mhlawumbe ongaxwayisa ngabo abantu baxwayise nje lokwangempela ukuthi hey wemadoda uma nithatha izinto akanicabangise kahle elami kubantu esizweni sakithi nabasilalele eredweni yakithi madoda ngasekhaya sithi kubantu kwi-community radio station abafunda abantu ukuthi singayenzi into singacabangisanga kahle thatha isinqumo kahle ngokwendlela number 2 fanele wazi ukuthi indlala noma ngabe ibulala kanjani ungenziswa indlala enza into ngoba kufanele uyenze ngoba uzenziswa indlala what if kusasa indlala ingasekho eish ngozwa kahle bakuthola kanjani bafuna ukufika abantu bathi hayi mina iminyaka iyangivumela nemali khona le ngibekile kade ngangibeka hayi angilandi beningi bakuthola kanjani inombolo engitholakala kuyo u072 737 8514 akuyiphinde ngoba kade basakhipha amaphethini abantu abasawathemba amafoni abo awaphathayo 072 737 8514 uyafona kuphela kule number ubuze ukuthi kusetshenzwa nini ngoba akululu ukungithola kuleyo number akululu ukungithola ocingweni mina
ukufona ubuza ukuthi nini ubhalise ubhuke bakunika usuku lakho lokuthi ufike ngalo. No, Dr. 2+2 ayixabene ngomsombuluko ozayo sikhona. Ichathi uzobe usuyiphethe newasho zakho ngoba ngiyazi ukuthi kunekhemiso ekhona. Fana bayibona abantu. Mhlawumbe uzobuza ukuthi isemanguza kuphela bayithola nemhlambe eduze ngaba sejozini ngaba semkhozi noma uphongolo. Khona izinto ezikanjalo zozoza kanjani. Okwamanje isasemanguze soqhubeka sibazise ngokuqhubeka kwempilo. Asithokoze qhawe. Danke.